yazi siyiqiniso sisho sithi history repeats itself. If we remember ngo-2010 iSouth Africa yayihosta iFIFA World Cup. Kulo World Cup leyo umdlalo wokuqala wadlalwa iSouth Africa neMexico. Siyawukhumbula ke lo mdlalo waphela ngo-1-1. Sokhumbula lapho ukuthi iSouth Africa yakora kuqala lapho uShabalala washaya inguzunga yegoli. Yabuya ke eMexico yenza u1-1. Wamnandi ke umdlalo wamnandi kakhulu ke lo mdlalo weMexico neBafana Bafana. Namanje iWorld Cup ila eseMexico. Kuzophinde futhi kuvule iMexico neBafana Bafana. Kwenzeka lento eyenzeke eSouth Africa. iSouth Africa ihosta iWorld Cup iyavula neMexico. Manje iMexico ihost iWorld Cup izovula neSouth Africa. Umdlalo wokuqala weWorld Cup eyayila eSouth Africa kwaba weSouth Africa neMexico. Umdlalo wokuqala weWorld Cup ele kolokhuzana ele koMexico. Umdlalo wokuqala oweMexico futhi neSouth Africa. That is why mina ngithi history repeats itself, yabona. Wayinganza ukuthi ake sithembeke ukuthi abafana bethu iBafana Bafana bazokwazi ukuyibamba iMexico mhlawumbe bayishaye. Nginesizathu kwesokukhuluma kanje. Ngizwile abalandeli einkundleni zokuxhumana abalandeli nje abaningi bethi le Bafana Bafana is better than le Bafana Bafana eyadraw neMexico ka2010. Bathi le ayenza ngalutho le bathi le is stronger than leyani Bafana Bafana. So uma is strong than leyana ake sithembe ukuthi izoyishaya iMexico. Abayasho abalandeli phela ngeke ngibabize ngegama abalandela enye team engeke ngibize ngegama bathi hayi strong le. So uma strong ngempela ke le ake sithembe ukuthi hayi izoyiguqisa iMexico because le yayi week iBafana Bafana yadraw neMexico. Le yayi week yakwazi ukushaya ngisho France le yayi week yadlwa Uruguay kuphela kuma group stages. Lena ke sithembe ukuthi ke izokwazi ukushaya Czech Republic, ishaya South Korea, ishaya Mexico. Ngoba kuthiwa le strong kakhulu iBafana Bafana. Hayi singanza kwethu ilokho ebengizokusho kahle ilento ukuthi history repeat itself, yabona. History yaziphinda wayinganza kwethu iyaziphinda history njengoba iziphindile iSouth Africa izodlala neMexico njengoba yayidlale neMexico nala ekhaya nale koMexico sobuye kanjalo nje lento eyenzeke exactly into eyenzeka la eSouth Africa ileyo kwenzeka le eMexico. Asibonge ithuba.